Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini usubscribe khona uzohlezi uy'thola iy'ndaba njengoba zinjalo. Sibika sikubhoda eThekwini ngase-Christian Center, lapho bekuzoqala khona imashi ye-MK Party ebikhala ngezitolo zokufika ukuthi zidayisa ukudla osekudlulelwe isikhathi. Wena-ke obungekho kule mashi ungakhathazeki ngoba sizokulethela njengoba injalo. Okwakho nje ukuthi ubuke lamavidiyo alandelayo.
Bela.